Jesu Kristu inkosi, ngiyabingelela baba nomama. Baba, kangikade nginenkinga mina ukuthi njalo uma ngabe ushumayela ingqondo yami ibihlezi iphikisana nezinto obukade uzisho ezinye ngingasakwazi ukuthi ngiyi-highlight ukuthi iziphi, but ingqondo yami ibinokuphikisana. But-ke ukuthi uma ngabe kwenzeka leyo yinto leyo kufike ukuthi angihlambuluke uNkulunkulu, ngimhlambulukele uNkulunkulu, ngimtshele ikhathi nje uma ngabe ngikhuleka. Sometimes ngisho ufakile inkonzo kamama, ngibe nalokho futhi ukuphikisana nje engqondweni yami, ngize ngingabi nakho mhlawumbe sometimes ukuthi ngithanda ukulalela inkonzo, ngize ngiyibuze nje ukuthi indaba babangashumayeli yedwa. Ngibe nalokho nje ukuthi angithandi ngisho ukulalela ubufakazi nje mina basekhaya lwezi, indaba babengashumayeli lento nje ukufakelana ubufakazi, because lento yobufakazi nje it's like idla isikhathi futhi buningi, ulalela kanjani ubufakazi obungaka. Nginama-complaints amaningi, but kulama-complaint amaningi ebengiba nawo baba, bengiye ngikhuleke uma ngabe ngikhuleka uNkulunkulu ngimtshele ngingawashiyi. Ngelinye ilanga ngaphupha ngakhonjiswa ukuthi nganginenyoka ekhanda lami ephusheni ekade ibhayithile, as if ibhayithe i-scalp sami, iyadonsa le nyoka, idonsa njalo ayiyeki, ingathi inombala omnyama ngaphezulu, ngezansi inombala omhlophe, engathi iyadonsa, ilokhu idonsa. Nakwabanye abazalwane nganginaleyo nkinga nje ukuthi ngiphikisane nabo ngaphakathi enhlizweni yami, because ngiyakhumbula khona omunye umfana ekuthiwa uVusi, engangingimbuki ngithi, ngisho ngidlinze nje ngithi hayi lo ngathi uthanda amantombazane nje, ngisho ngenhliziyo, but-ke ngoba ngumuntu othi uma ngabe emkhulekweni ngihlambuluke kuNkulunkulu. Jesu Kristu inkosi. So ngelinye ilanga-ke ngase ngakhonjiswa, uNkulunkulu engikhonfemela kumina ephusheni, engikhombisa wena sengathi uyakhuluma nami, uthi mina ngingcwele, ngiphila impilo engcwele, and ngisho umbhede engilala kuwona ungcwele. Naye lo mfana ngamkhonjiswa engathi usho njalo na ukuthi uphila impilo engcwele. Oyena wathi umfana uphila impilo engcwele nje kuphela, but kuwena kwa-emphasize ukuthi ngisho umbhede olala kuwona ungcwele. Baba, ngiyabonga ukuthi ngithole, ngiyambonga uNkulunkulu ngokuthi asungule igruphu yasekhaya lezwi, yangisiza kakhulu. Ngiyabona ukuthi akekho umfundisi owayengangifundisa ngesineke baba, usifundisa ngaso. Baba, ngiyabonga kakhulu. uJesu Kristu uyinkosi. Ngithi angihlambuluke ubufakazi wami namhlanje. Amen. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabekelela kumpostoli Bamsibande nakumama umpostoli egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba, siyabonga kakhulu ngawe, siyambonga uNkulunkulu, siyabonga ukulalela kwakho uNkulunkulu. Siyafunda, siyakheka, siqalwa phansi kabusha, siyabunjwa. uNkulunkulu engcwele, siyabonga. Baba, ngicela uthule ubufakazi. Ngibonga umkhuleko wangisendela wona ngala ngenkinga yomntwana esikoleni. Baba, umntwana ukhokheliwe manje esikoleni, ukhokhelwe umfana kadadewethu. Ngiyabonga kakhulu umkhuleko, ngiyambonga uNkulunkulu, ngiyambonga. Ngiyabonga baba, bengihlaselekile, uhlangothi lami laka-right lubuhlungu nje kusuka phezulu ekhanda ngey'nyaweni. Ngakhuleka baba, umkhuleko kaMeyi 18, wangenzela imangaliso, wathula wathi du emva kwalokho. Siyabonga baba ngawe, siyambonga uNkulunkulu, siyambonga kakhulu. uNkulunkulu asigcinele wena, asigcinele umama. Siyabonga kakhulu. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela kubaba uNtsibambe nomama, ikhaya lezwi, entabeni yendlu kaJehova kuyabonelela. Ithi uJesu Kristu inkosi. Ngiyambonga kuNkulunkulu kakhulu, nje uyisizile impilo yami, wangenzela umusa, nami ngaba sekhaya lezwi, ngoba ngibona kuwumusa ukuba sekhaya lezwi. Bazalwane, nje kade ngibheka ukuthi mayiphela uMeyi ngizobe ngiqeda unyaka ngisekhaya lezwi. Kuningi uNkulunkulu angenzele kona empilweni yami. Uma ngibheka uhlobo lomuntu akade ngiwuye,
ngitshela ukuthi ngenza kahle phambi kaNkulunkulu, kanti kuningi engibona ngakho, engibona umusa nje ngenzelwe wona ukuthi ngibe la ekhaya lezwi. Ngiyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu. Nje usuku nosuku ngiyangibona engenzela izinto ezintsha. Ekhaya-ke ngiye ngibe ngedwa isikhathi eside, bengekho besemsebenzini nasesikolweni. NjengoNkulunkulu ngimbona emuhle, mina ngeke ukuthi nje angikhuleke. Kanti into esijwayele ukuthi sizoyenza masilala leyo le ekhaya, noma sivuka kukhona la siya khona-ke sizokhuleka. Kodwa uNkulunkulu ngiyambonga, ngibona nje ngenzela umusa. Uyifikele nje ukuthi angikhuleke ngingedwa, ngikhuleke. Ngiyabonga ukulalela nje ubufakazi babazalwane ekhaya lezwi kuyasakha kakhulu, ngoba uyozwa umuntu esho ukuthi usizwe yini. Uma uthi nawe uyayenza leyo nto, ubone ukuthi iyasebenza ngempela. Ngiyibuka nje ukuthi mina benguhlobo umama nje onolaka, ngithetha ngishaya nakubantwana bami, ingane zami bese zingisaba ngendlela nje bese ngiyiyona. Kodwa ngiyawubonga umusa kaNkulunkulu ukuthi nje ngithole iy'mfundiso ekhaya lezwi ukuthi umzalwane akayiphathi kanjalo. Ngiyayibona nje ukuthi bese nguhlobo lwesilwane esinjani, abona nabantwana bami ukuthi bese bengisaba. Kodwa ngiyambonga uNkulunkulu, nje bengibafundisa ngendluzula, ngenza konke nje lokhu okungalungile kubona. Ngicela nje ukuthi uNkulunkulu angixolele, ngoba manje sesithola isifundo esisha ekhaya lezwi ukuthi kuyakhuleka ukuze izinto zilunge. Jesu Kristu inkosi. UJesu Kristu inkosi. Baba, ngiyabingelela nakulesi khathi ngithi nje angidlulisa ukubonga uNkulunkulu Baba, umusa wakhe asethe angenzela wona. Bengihleli nabantwana bami, sengithi-ke hhayi ake sikhulekeni lo mkhuleko lo wamhla ka-8. Sakhuleka Baba, sakhuleka saqeda. Hhayi, ngase ngithi hhayi asithatheni uswidi, khona uswidi nje okhona endlini. Bese siyawuthatha-ke, besithi ingane le encane, ma ungivulele, ngiyivulele nje futhi uhlamvu lukaswidi alulukhulu nakuba lukhulu. Ngithi ngiyayibona ingane baba isiyagwaliza, ingane isiyagwaliza ibanje uswidi, kanti osukwini la izolo ngike ngaba nento nje enhlizweni yami ethi ingane uma ibanje uswidi ifune uvele ugxeshe iminwe ukuze uswidi uvele uphume uqhashe. Nangampela Baba, kwabuya lowo mcabango ngokushesha, ngafaka iminwe emibili emphinjeni uhlangane neminwe waqhasha uswidi Baba waphuma. Sengibona ingane ukuthi hayibo, nayo ingane iphela, sengibe ngisathe ngiyayishaya emhlane lutho. Baba, ngiyambonga uNkulunkulu, ngiyambonga ukuthi nje ungenzela umusa. Kubuye lowo mcabango ukuthi ubuke wacabanga ukuthi kufuneka ukuthi ingane uma ibanje uswidi uyifake iminwe bese uyaqhasha lo swidi. Baba, nangampela osukwini namhlanje yenzeka lento. Ngayifaka iminwe enganeni waqhasha uswidi, ngiwuze uphambana neminwe uphuma phakathi emphinjeni wengane. Angazi uNkulunkulu, ngiyambonga, ngiyamdumisa njengamanje nje Baba. Ngiyambonga uThixo, ngiyamdumisa. Ngithi uJesu Kristu inkosi engisindisele umntwanami. uJesu Kristu inkosi Baba, amen.